Uyabona lo msindo kade usuka ususwa inkulumo mpikiswano kade isuka isuswa ukuthi mina ngikhona kwimpucuzeko angikho impucuzeko kukhulunywa yabo ngoba mina ngangithule ngathula cishe mhlambe inyanga yonke kukhulunywa ngami yabo fike umuntu akhulume ngami aze ayiphikise aze abuye azokwenza life again ayiphikise ngithule nje ngingasho lutho yabona lo msindo kade ukhuluma kade usuka nama-debate akade esuka kugcine kwenzeka into enje eh kuhamba hamba kwaze kwathinteka ngoba umculo wami usabalele ngoba ngisho ngisapotwa ngabantu mina abangodokotela overseas bakhona laba ngibuka njengamanje overseas abangodokotela abenza abangonjiniyela overseas international so isikhathi kusuka umsindo le ngoba ngisho ngithi mina ngimemi iviyo futhi angifuni ukungena emva kwami ngoba mina nginenhlanhla yami yokudalwa mina khona izinto ezike zenzeke kumina kuthiwa zimbi kanti inzalo yazo ubuhle usuku umsindo bafowethu kwaze wafika esigabeni sokuthi kunyakaza abalandeli bami abakwamanye amazwe uyabo babenyakaza abalandeli bami abakwamanye amazwe bathi nangu umfana eh esimthandayo ekhaya ekhaya South Africa enenkinga hlanganyelwa obaba abadala buya amakhehla manje kumenywa amakhehla kuzohlanganyelwa ingane lo mfana mncane njengoba emncane siyamthanda lo mfana siyafisa ukumbona ekhula siyafisa ukumbona lo mfana encokola kumnandi ekhula nje sijabula singamabhinca nathi sithi masibuka silapha ku-America sibone ukuthi hawu ekhaya isekhona iy'nsizwa uyabona eh ngiqashiwe emcimbini ewu-three ngomhla ka-30 eNkandla naseKwaMaphumulo ngisazi nakuphi noma koMtuba la e-South Africa yeah. So leyo mcimbi le ngizozama ukuthi ngizozama ukuthi leyo mcimbi leyo ngikhulume nabaqashi eh noma uhhafu wemali abangiqashe ngayo ngoba ngiyadula phela ngeke manje ngifake umuntu bese ngibiza njengami kufakwa amanye amaciko eh ayobe ehlele ekhaya ngalelo langa ngizozama nje ukuthi ngikhulume ney'nsizwa ezobe y'hleli zingekho busy kakhulu eh ngoba nalapha kwimpucuzeko nakho nomunye umcimbi nawo lo phela impucuzeko akaze mina ngithi mangiqashwe kwimpucuzeko bese kusa ngakusasa ngithenge ngiyothenga imoto ngemali yami impucuzeko yabo ngizama ukuthi ngalokho impucuzeko ifana nawo wonke imicimbi lena ewu-76 esengiqashwe kuyona before kufike leyo mpucuzeko ifana nayo yonke le micimbi leyo uyabona uyabona yize ngisho umehluko wempucuzo kuwodwa ukuthi ngoba i-event yanamathela emabhincini nasey'nhliziyo zamabhinca amabhinca ayithanda ayithanda yabo vele mina from kusekhona umjikijelo kudala bengivele ngikhokhela imali enkulu yabo bayazi umcineke bengikhokhela imali enkulu zingaputshuka lezo ndaba manje phela ngoba yabo babengiqebile vele angiyena umuntu oputshuza indaba singaputshuka ngoba vele vele sekunje ngoba vele vele sekunje washo ucabasha yabo akaze ngiyiputshuke leyo nto leyo ngiyiputshuze leyo nto yabo namanje bangiputshuza sola mina so bengivele ngihola imali enkulu lapha kudala nje kwethu vele kudala yabo ngenxa yani ke yeyizathu ey'thile lamagalela amathile akugalela athile engiwadlale kwimpucuzeko yabo eh so baqhubeka impilo ngingasho ukuthi happy birthday kule ndoda wayegcina kuyilokho yabo so manje ke eh akikho ke kulokho ngisekuthenini ke mfowethu ngiyafisa ukuthi impucuzeko yenzeke ngingekho yazi ukuthi uzobe kubuhlungu kuzobe kunesibhocobhoco yabo umfutho nomdlandla unesicane unesidozozo kunesidozozo kuya kwimpucuzeko igcokama lingekho ngiyazi kodwa bafowethu ngicela nimukele ngane zakwethu bafowethu ngiyahamba ngiyaphesheya kwezilwandle ngihamba ngolwesithathu ngingakhali ubani lokhalayo hey hey wena hey hey ngingakhali bafowethu ngiyahamba bafowethu ngiyaphesheya kuyilwandle ngihamba ngolwesithathu ivisa nje khane ngiyithola namhlanje nami uNkulunkulu wami bengingazi ukuthi eh noma izolunga lento mele ngoba nami bengiphila nje eh kuwukuthi vele yabo siyaxova khona la uyabo so le mcimbi lena mfowethu inemali kodwa uma ngiqhathanisa amadola namarandi ngase ngibona ukuthi hhayi ngokwebhizinisi njengomuntu webhizinisi ngabona ukuthi hawu uNkulunkulu wami eh le mali yebo kona bangiqasha ngeprice yami la e-South Africa kodwa le izobe iphindeka kathathu igigi ngayinye yabo so ngase ngithi hhayi bafowethu ngiyahamba bafowethu ngiyaphesheya kwelwandle bafowethu ngiye e-U_K eLondon.